Uma uphuma la emhlabeni ngaphandle ufika abafana bahage ingane la nyango. Uthi uyafika emakhaya obaba kunomsindo. Abantu banomsindo. Ushoma ngayithola indawo yokuphumula. Uthi uyafika emathempelini abantu banomsindo. Uthi uyafika abantu emhlabeni banomsindo. Kanti kuyabapha uShembe lapho uyofika hlala khona ukuphumula. Ukhandile umhlaba, wakhanda izulu, wakhanda thina la emhlabeni ukuba siphile kulo mhlaba. Kodwa yena inkinga yakhe akanayo indawo lapho afika khona athola ukuphumula. Kungakuhle ihlobo zenkosi wonke umuntu la endlini alungisa inhliziyo. Kuze uShembe engazuyisithola indawo yokuhlala umuntu, athole indawo enhlizweni, kanti uShembe ikhosome kuwe lapho azothi mayehleli khona abese ulalela umthandazo wakho ngoba uhleli ngokwenama. Khona ihlobo zenkosi. Ikhuluma ngendaba yenkulu ngoba ngikhuluma ngenhliziyo. Uma ngase sinyathelane manje la ngeke sifike lapha ngeyithini sithethelelele. Kodwa indaba yethu ngathi idinga abagcojo. Ixazulule nje ukuthi sinyathelele. Kuze kuhlale inkundla. Kanti isikolo kanjani? Kuze kuhlale inkundla esontweni uzamazi akuyithempeli ngokuthi kunyathelwe wena. Uyaziwa wena. Uthi awunyathele. Linguphila verse 18. Wangikhulula esitheni sami esinamandla kwabangizondayo ngokuba babe namandla kakhulu kuna oyiqale phansi abantu futhi oyiqale phansi ngifuna lehlelo lelana namhlanje ziphume inhliziyo zazo zifanele uShembe litholile ikhosome ngoba uthi uShembe akanandawo yokuhlala. Wangikhulula wangikhulula ezitheni zami ezinamandla khona izitha zakho lenyanga ezinamandla ngohlobo olumangalisayo. Kwabangizondayo bakhona abantu benyama njengolana abakhombayo bathuka kanjani esontweni yana umthakathi loyana abafanele ukholo labo lunanhliziyeni bayakwenameka ukukhululile uShembe ezitheni zakho ngokuba babe namandla kakhulu. Ayikho into enamandla njengomuntu obuswa uSathane unamaqhinga ngohlobo olumangalisayo. Akakwazi usigoqa ngengqondo eyodwa la endlini siphume sivule into yakhe eshoyitela ngoba unamandla. uNkulunkulu uSathane uyamnika amaqhinga okulwa nenhliziyo zethu. Wabheka mase siphume lenyama
qamuka indoda fakuthayi isiphikise ithayikho lento likhonzayo kuthiwa yesabatha noma singayivuma ngomlomo kodwa khona inhliziyo zabe ingayizwa leyo ndoda ubaba lo bedazi inkani kodwa inhliziyo ukuthi umuntu engathi iqinisile le ndoda akekho umuntu onamaqhinga njengomuntu obuswa usathane njengoba ngikhuluma nje uyakoloza ngokuphe kwakhe usathane wazancane bangehlela osukwini lokuhlupheka kwami ithi lencwadi bangehlela osukwini lokuhlupheka kwami kodwa uJehova wayenqaba uJehova losemhleni uShembe unyazi lwezulu loyenqabe njalo nawe banamaqhinga okukuzuza banayonke inqaba yethu abazoyisuka ngifika ukutshela Skhosana senkosi ukuthi uzonqaba nawe uShembe kule nto ekuhlasela wangikhiphela endaweni ebanzi usendaweni ebanzi manje iningi mhlenge usendaweni ebanzi manje na usethempeleni indawo ebanzi lapho angakwazi khona usathane ukuthola umuntu lapho engakuhlupheka engabonakali khona njengoba sinje simhlophe nje sifana phambi kaShembe mase sikule ndawo asilungisa inhliziyo ihlobo senkosi ngoba sisendaweni ebanzi le ndawo esikuyona ijulile le ndawo esikhonjwe njengoba sesila ihholo alisafani nezinye indawo leli ihholo esikuyona namhlanje uba lingena uShembe khona uShembe phambi kwethu uma besaqeda seyivalele konke kuyobe sekufana nezinye indawo ngoba uShembe ufika lapha abizwe khona ngaleso sikhathi ayiguqule leyo ndawo beyisu mangangena umuntu efa manje makasisabiza uShembe zathi akavuke lo muntu uShembe uzosiza semthanda ngoba sisendaweni yakhe engcwele kuyahlupha uma kunabantu abangaphili uShembe ngoba ukuthi kufungwa ngoShembe babe bethi hayi nenzani manje ngoba akaphili uShembe lo muntu uyenza nje ngoba wazalwa ekhaya kuphila uShembe akasenga uShembe enhliziyweni emjujweni enhliziyo yakhe abantu bangasekho uthando lukaShembe sikubona bayasola bayathanda kube basile bayasola kwabe balalo bayasola kwabe beyasa bayasola sizothi siphuma ngalomnyango nje mhlawumbe beqala abanye besola kwemuva bengafanele kube nje bekufanele kube nje usuyalazi ulimi lasezulwini usuyamuzwa nawe uShembe ukuthi umekhuluma uthini uyazi ukuthi uShembe namhlanje uzosebenzisa bani uphile bani ikhona sesifakele ngokwentomba sajwayela sakhohlwa ukuthi sisendaweni enkulu asimazi uShembe futhi sizoze sife singamazi ukuthi uNkulunkulu wakhe ungakanani Shembe angenisa isidawudawu nje somuntu into oyibuka uyeye engenise lapha ngomnyango sithi siyayibuka soga ifanele ukungena la eduze kwethu kanti siphethe uShembe khona kwenzeka esikhumbuzweni ngelinye ilanga amakhosikazi aku-14 ayawushaya asesikoleni ayawushaya ayawubhika bhekale iyangena indoda iyadidizela emhlabile inkambo kaFaro ugcwele ikhali ishaya 18 okwabe iHenneken noma yini angazi bayawazi namagama abo ishaya ibona nendlela ibasiyakela ithi mama ngizwa lena nishayo ngicela ungena ngemuke umkhokhelo wephethe ngaleso sikhathi kwakumamphumulo lapha enkwali wephethe kwamasha isikhumbuzo nakasekhe emhlabeni uthi umkhokheli wamphumulo uthi ayingenisela sihlale lapha ngasemnyango ngoba lenkonzo sikuyona ayivunyelwe ukuthi kungene amadoda kuyona kodwa ngoba yaqela akasiki Nazaretha hlekuseni lapha ngasemnyango nemdlalele emakhosikazi uqoda ahlale ngasemnyango yangena le ndoda yayisihlala eduze komnyango siyabhikwana njena into angayikuyithatha nothisi uma uhlangana naye ebusuku ngashintsha indlela esingena le ndoda yasiyithoba yasiyibuka lento amakhosikazi eyenza iseqhele asazi wenze njani uma usesifungweni mhlawumbe ulindabanye kodwa khona le ndaba bafowethu ezokufikela ngelinye ilanga ukuthi uzophenya phakathi konyawo ukuthi uma usesifungweni wenze njani ayikekhanya amakhosikazi onyasi abheka lena ephela umgidi ayisephuma amanye eshawa moya wayesekela umkhokheli
kodwa. Siyacela baba usidedele. Hawu Nkokheli, hawu ma, usemnandi kangaka. Athi ngiphopha umthetho. Umthetho uthi le nkonzo esizongena kuyona ayidingi indoda, idinga inkosikazi. Yasisuka indoda, yasithi 1, yathi 2, yathi ubhale khona, asayibona amakhosikazi ngemuva kwendoda, yakhazimula, uthi Shembe, wathi ugijima umkhokheli, awumkhokheli wamxosha uShembe, wathi umkhokheli awu bantu bami, ngibona indoda. Ngibona indoda bantu bami. Ebingafanele ukuba nathi. Hleze nawe ethempelini lomdelela kakhulu uye wembethe uThixo. Imvama futhi abantu abambatha uShembe bayabukeka nje bephansi. Abaqoqa kahle. Njalo. Labantu abambatha uShembe abaqoqa kahle noma kuphi. Babukela phansi. Noma kufanele ukuthi inkonzo kuyadingwa ngaba. Ale kufanele isheni. Lele phezulu. Bese ulaba ke bese kuthiwa sicwathisele ngapha. Cha ekushoda kakhulu ake ngibathinte nabo. Ngoba indaba yami semuva vele. Kanti baphethe umlilo. Bayesaba leli khaya mfundisi. Bayahlonipha. Ngoba igama linamandla. Bekufisa inhlobo zenkosi ukukhumbuza ukuthi akekho ozokwenza omunye la. Ngisho ngamuka ngishumayela wena, izenzela mina ngophela kimi. Imina umuzwa ngelinye ilanga ukuthi wawukhula ukuthini. Wawubeka ukuthini mawuthi. Noma ungahlupheka kangakanani, noma ngaminyeza umnikelo ethempelini uthi uyayibuka wena unawo usho uthi engane kule mnikelo ebizwayo. Khona umzuzu ihlobo zenkosi okuhlasela emathempelini. Ayingixolele bafowethu kodwa ngiyogcina lento ngiyoma. Khona umzuzu okufika emathempelini ibe mnandi inkonzo njengoba imnandi nje kanje. Ngilizwa lonke ligqika liphethwe zibhobo, abanye amahlaba, kuhlukene ukugqika nje kwabantu la endlini yabona. Kodwa sazovala ukhonzo. Bese kuthiwa ke isivaliwe kufuneka umnikelo wakathathana. 500 indoda, 200 umama. Bese sonke kudla imvilapha. Sithi sithanda unyasa thina. Sikudla imvilapha, bayikudle bonke abantu imvilapha bese usala wedwa. Uthi uyabuka ephaketheni, akukho ngisho ishumi lokuhlambulukela yesabatha. Basumama ungabe khona noyedwa okubamba ekhawule ngalo leli shumi. Abanadaba nawe. Abona abantu ukuthi bathanda unyasa, uqinile emaphaketheni nabo. Bafuna ukuba. Abanadaba nawe. Bese ubese bathi awunikele. Anikele phela siyanikela thina sithanda unyasa. Bese uhlabe enhlizweni. Uhlabe kuwe kophela. Uthi ngiyakuthanda Shembe kodwa nginakho Nkosi. Kodwa inkinga abantu babuke ngathi awulithandi. Ngoba bahla abantu basemhlabeni bese bebuke ngathi awulithandi bese inhliziyo yakho kodwa sinenhliziyo sokanga nje basila bese phela amandla. Bese sibona bese abatshela ungasenze esontweni. Uthi nginikelwa njalo esontweni. Mase nginikelwa mina ngivele ngazi ukuthi ngizokwenza njani. Kade khuluma enye insizwa namhlanje sekuyanikelwa ethempelini. Seyisukuma zonke ziyoshawuthana. Isiyahlala yona. Isiyangikhweba ngonyaka. Uthi ngiyabonga le bantu ukuthi kufuneka imali. Bithi mina kufuneka imali kodwa uma unayo uma ungenayo akushiyo ukuthi khibe ngengane. Inkinga kamadaleni imali ihlobo zenkosi. Ngoba lento yenziwayo uma unikelwa usuke uqaba indlela yakho nawe. Uma uyiyela ikhona uthi ngeke nginikele iyadliwa le mali. Ngeke nginikele mina ngenza imali. Khona ngibona imali amagama uhlala wena. Hey kodwa ngifusalela lo ngenayo. Ngithi uShembe uyabona. Ayi kodwa bonayo ingodla ethi ngeke sinike ubani. Ngeke sinike ubani thina. Ngeke sinike ubani. Ngifusalela lo ngenayo. Ngithi lo ngenayo uShembe uyabona hlobo sami. Ungaphela amandla okusakushela. Ngalesikhathi usethempelini ufika ucebelele lo dimoni. Ngosuku uyojika embengeni. Uthi Nkosi ngize ngothando.
anginako ngicela nami Nkosi ukusukuma nginakho kusasa. Leli bandla uphela amandla kuleli bandla ngoba ngalesikhathi esicima isibani ngale kwasokhona ukukhanya. Kodwa masocima isibani bamnyama kakhulu. Ungakwazi ngisho ufunctionality phansi. Ungakwazi ngisho ufunctionality uthi uyafika ekhaya akukho ukudla khona abalala mfundisi abangazokuba bayodlala emakhaya kumanje. Kodwa bala ethempelini ekhaya bazi ukuthi bayodlala. Bala kodwa esontweni. Kodwa lithi Nazareth ngoba liyalazi usizi lakho ungayindaba ingaziwa iziyobaziwe ezibandeni phansi khona ezibandeni noma yini lephansi ngathi ungaziwa kezokwaziwa phansi ngalokuthi wakhipha 10 kg ye-rice wanika abaxakekile. Awazi nje ukuthi usize lini Nazareth umangalo bangabona iNazareth etekisini awu hey we mamo babizana ngokhozo abanye babizana ngohlobo abanye babizana ngoSkho. Wesko phela bazamile mbhemu etekisini usho phakathi khona abantu abangasheya. Ngibazamile phela kaZondi. uZondi phela uyixakekele Nkosi yami uyambona na. Bese belalela abantu abangasheya bathi hawu bakhuthulana phansi. Yena waphathi wona uyafisha ihlazo kadade wenu wona uyafisha ihlazo kamfowenu base uvala umlomo uthi uyashutha yena ushaya isithomo Shembe. Wamembuleli ihiye nje waziwa kulesini ukuthi elifakile nje liyamesha eba wena uthi limhlenge ayingimkalile limhlenge ngithethana ngoba unikwe kuphi ashona kukhona ihlobo zeNkosi. Ngabe sesenzela ukubuka noma senzela ushaya? Ngabe sesenzela ukwaziwa? Bengifisa sithi yokumalo yamnyango wonke umuntu azi ukuthi umuntu asonda naye ingane yakwabo. Usizo lombethe lomuntu osonda naye ethempelini lwembethe wena. Wazi kanjani ukudla uzufobele uzakubonela efrijini wazi kahle ukuthi uma umuntu osonda naye ethempelini uqalekela okwamamela akanako. Uhlukanisa isitefela njena akahlukanisela ukuthi ucabange nje ukuthi thatha yonke ithethe njena amafutha omnika. Kuyoze kuwamilwa ukudla. Uthi mali yami lena angizongifakela esitofela ngizongifakela angizodla amanye amakhosikazi kodwa wazi kahle ukuthi akanalutho. Yini ufika naleso into udala ukushisa nje ngoba awulazise lini Nazareth. Ukukholwa kuqala kwelinye Nazareth. Musa ufuna ukubukwa yithina qala ulungisa inkonzo yakho ulowakhelana naye. Ungenzeli thina sinazulu thina. Laka sifana nawe thina kodwa izulu limsebenzi yakho. Noma niphushana lapha ephekeni nje niyohlukanisa abanye ithembu abanye intokufana abanye asusa imoto kehle izibhasha ikeke lempela ubona hayi kusetshenzile. Kodwa lo muntu osonda naye akho ngisho ingane yodwa kuye oliqo. Uzama kanzima awunalo nje uthando ngani kama uthando kuwe. Nokho ngiyabonga ihlobo zeNkosi ileyo nkonzo mhlawumbe Shembe bengayikhuluma indaba mhlawumbe seqele 13-14 ukuthi uShembe wenzani bengakhuluma indaba yendoda eyabolelwa yithumbu lokukhipha inhle wafika uShembe walithunga ngomshodo kodwa lasebehlulekile sekuhluleke ngisho waseChina lafika unyazi lakusika laliqaqa lalithunga kabusha. Bengayithinta leyo ndaba. Kodwa manje angifisi ukudlula isikhathi ngobuya nje ngigixabeza nenkonzo ngingayiphi. Ngihle ngize ngiyibuke. Ngavela sijahe indaba. Ngeke ngathi ujahile lezi. Siyabona uzoshiya noma lento lapha uzoshiya noma amasango. Unayo nje kahle kahle sijahe yona. Manje nozolandela ngokwamanga mina ngifuna ukukhuluma ngomuntu oqalile. Yena nje usezobhrasha. Yala phela afuneka khona kakhulu umuntu olandelayo. Uzobona inkonzo yoqalile. Kakhulu kakhulu nje.
ungahlabela into futhi kuphela ukubingelele. Ngiyabonga abaceli. Waskhosana mina lapho igama lesizwe ethembeni Nkosi yesizwe.